Igcokama Elisha uMthandeni Mfokamanqele uphumele obala ukuthi ngeke aze abe nenkinga noJaiva Zimnike, ngisho kuthiwa sekwenzenjani akasoze waba nengxaki noJaiva Zimnike. Ngobani? Sebedlule ey'ntweni ey'ningi uJaiva Zimnike elivikela igama legcokama, negcokama-ke nalo-ke lenza lokhu okwenziwa uJaiva Zimnike. Ya, bebeke betalabhana uthole ukuthi uJaiva utalabha igcokama kodwa lingaphindiseli ngenxa yokuthi-ke igcokama liyazi ukuthi baphumaphi. Kusho lona-ke igcokama. Angandi kakhulu lokhu ngixoxa-ke nami-ke awubuke nansi ividiyo lapha igcokama liyisholo lona alinankinga. Ungakhohlwa usubscribe uphinde ulike. Ngithi mina dankie lapho. Ngoba ngiyatalabha. Hayi kakhulu ngithi nje kancane. Uyabo? Isizathu soku esenza ukuthi ngingamtalabha uJaiva. UJaiva uyingxenye yempilo yami. Ngihlonipha amagalelo akhe, ngihlonipha umlando wakhe empilweni yami. UJaiva wazi ukuthi ngithi ngingelutho athi ukhetha mina. Bheka izinto enjengaleyo. Kwakuye kuthiwa uJaiva ungigadlile ngivele ngiqhamuke ngidlala ingoma kaJaiva. Izicasuka igenge ngithi igenge kanjani nani nani yabo. Ngingekho nje lapho ngoba uJaiva ngiyomkhonza siyoze sife lokho nje sikhonzene. Ngisho ngambone kuphi enobani iqiniso senhlizweni yakhe nami iqiniso ngaye lisenhlizweni yami yabo. Ngakhetha ukuthi angizukusho lutho nje kuJaiva. Waze naye wabona uJaiva ukuthi hayi ngeke le nto le ngathi iphuma esandleni. Ngesikhathi bethatha uJaiva kwaqhamuka enye insizwa yakaManyathi okuthiwa uMatshitshi. Le nsizwa yakaManyathi okuthiwa uMatshitshi ngasebenza nayo. Zakhanya izinto mfowethu ngashaya amagolide uyabona. Yabo laqhubeka nje ngenza ama-festival, festival indlaba iphika nginoMatshitshi lapho yabo. Bathi hhayi uJaiva sesimtholile. Lo muntu useyinkinga namanje. Uba kahle kahle kwenzakalani? Lo muntu akashoni phansi. Kwathiwa uMatshitshi. Kwathiwa nangu uMatshitshi oyinkinga manje. Babuye uMatshitshi bathi kumsebesebenza Nkosi yami waneqiniso-ke loya mfana yabo. Waneqiniso uMatshitshi kakhulu. Kodwa wathi mase ngimthola nami ukuthi usesesijwini sezinto ey'bhedayo kwakuthi ngimfake amasondo ayikho into engangayenza yabo.